I-Kaizer Chiefs ishayine esinye striker, yo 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 yo, basibiza uLilepo, yo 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 yo. Bathi lo mjita makabona ikhipha nje uyadubula, bathi makabona i-goalkeeper nje uyadubula. Abafana bami basekhosi sebazoshaya enye into engazwakali mfana. Bathi lo mjita usawa nawo wonke ama-goalkeeper emhlabeni. Bathi mabambona nje bafaka amakhanda, ishaye enye igoli le ntwana le. Bathi idubula waya waya, mabona amakhipha nje iyadubula intwana khona, bayibiza uLilepo. Ayayeye, ngiyakutshela, angeke, angeke, ngiyakutshela manje sesizofayina na i-PSL, basitshela ukuthi angeke, le ntwana yenu idubula kakhulu le. Yo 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 yo, akalebolela wabona kaLilepo, ba re mfana ubhoboza nete ya. Bathi lo mfana makabona ineti nje uyabhoboza amakhipha, bathi akafuni nokwabona, ushaya amanye amagoli lo mfana lo. Ayena nizombona ekhosi uyeza. Bathi uLilepo ikhipha nje makayibona nje uyayivathela. Aye, ntwana e ba re tlogile mmereko, yo yo yo, go tlo go petšhwa dinete.